Mfethu awoma ngakuchazela mfethu kahle kutshele kahle. Noma wengane ngiyamthanda ngihlala naye. Ngiyamzama mfethu hayi ukuthini mfethu kodwa ngikhona le ngidohoza khona. Ngiyadohoza bese kuba ukuthi ngiyamnikeza into esibangayo nje imali mfethu ngoba imali mangiholile la ngisebenza khona ngiyazama ukuthi ngimnikeze lo mali ukuthi endlini nengane sibe right. Kodwa yena ufuna ukubheka okunye ngale bese zefika nje mfethu uthi angisakhululeki kwamina ngoba nginabangani. Ngiyamnikeza imali ukuthi endlini sibe right abo mina bafa angiholi lutho kodwa mfethu endlini ngiyakwazi ukuthi ngikhiphe 1500 unikeze yena ngithi akazama ukuthi abone ukuthi simisa kanjani kodwa yena ufuna lokho ngale futhi mina ngeke ngisahlala nabangani bami meke nje ngihamba ngayophuza uyangishaya meke nje awuzixabanela into encane mase singibuyile manje ngaphuza ngixabana into encane angishaye angidonse ungidonsa ngisho isitho sangaphambili ngithwele kanzima mina bafu. Asinibingelele babukele emakhaya egama lami ngumfanifikile kwaMbuthuma iwushe bathi liyawushuzela iwushe. Namuhla mbukele emakhaya sisesigcemeni sakwaZ eMlazi la sithole khona incwadi sibhalelwe umunye umfowethu efuna ukusichazela kabanzi ngesigemegeme anaso nomuntu wakhe. Sithi asifike mathupha ke ukuze azosichazela kabanzi ukuthi yini le edala ukuthi azathatha ipeni nephepha asibhalele abike inkinga yakhe. Ungakhohlwa ke mbukeli emakhaya moqala nje ungena kulolu hlelo lethu igemegeme zothando ukuthi usubscribe, ulike, ucommente bese ushare le video esikuyona sithi #igemegeme zothando. Mbukeli emakhaya sila esigcemeni sakaZ eMlazi sesinayo umfowethu lo osibhalelile. Qhawela kithi sikwamukele siphinde sibingelele ohlelweni lethu igemegeme zothando. Ngibonga mfethu nami ngibonga nje ukufika la ekhaya mfethu hey nami nenkinga mfethu kubona ngisondelile ngiyabona niyabasiza abantu nami angazi noma nongisiza hayi noma nongiyeka mfethu hayi mfethu awuchazele kabanzi ukuthi uchazele nombukele emakhaya ukuthi uzo uthatha isinqumo sokuthi usibhalele ohlelweni yini le engaka eyisigemegeme eyenzeka empilweni yakhe kanye nomuntu wakho mfethu unenkinga la mina unenkinga la mfethu noma wengane la ngihlala naye mfethu ngihlala naye ngiyamthanda ngihlala naye mfethu hey kodwa mfethu hayi uyaqinisa isandla uyangishaya mafu hawu uyangishaya mfethu kunzima nokuthi ngiphakamise leli gama kodwa mfethu hayi uyangithinta mfethu akukho engakuzama ukuthi ngikwenze kodwa mfethu ngithi mhlawumbe mangibiza nina ngizokwazi ukumbiza mhlawumbe nikhulume naye ngoba ngiyamthanda yena kodwa ilento yakhe engayithandi mfethu ayi mfethu ubheka le igama ekwazenzayo zokuthi akushaye kusuke sekwenze njani aze afinyelele ekuthaneni akubeka isandla mfethu awoma ngakuchazela mfethu kahle kutshele kahle noma wengane ngiyamthanda ngihlala naye ngiyamzama mfethu hayi ukuthini mfethu kodwa ngikhona le ngidohoza khona ngiyadohoza bese kuba ukuthi ngiyamnikeza into esibangayo nje imali mfethu ngoba imali mangiholile la ngisebenza khona ngiyazama ukuthi ngimnikeze lo mali ukuthi endlini nengane sibe right kodwa yena ufuna ukubheka okunye ngale bese zefika nje mfethu uthi angisakhululeki kwamina ngoba nginabangani. Ngiyamnikeza imali ukuthi endlini sibe right abo mina bafa angiholi lutho kodwa mfethu endlini ngiyakwazi ukuthi ngikhiphe 1500 unikeze yena ngithi akazama ukuthi abone ukuthi simisa kanjani kodwa yena ufuna lokho ngale futhi mina ngeke ngisahlala nabangani bami meke nje ngihamba ngayophuza uyangishaya meke nje awuzixabanela into encane mase singibuyile manje ngaphuza ngixabana into encane angishaye angidonse ungidonsa ngisho isitho sangaphambili ngithwele kanzima mina bafu ngithwele kanzima futhi angazi ukuthi mfethu engawehlisa inomoya ngoba phela ngiyazama nami lokho okuncane. Ngicela ukubuza lapho futhi ke njengoba uthi uyakushaya yena wena awumbeki nisandla ngafa sina sasitsheliwe ngisho kaZulu mfethu ukuthi umuntu wesifazana akathintwa mfethu namanje ngisaba ngisho amaphoyisa ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi yabo khona leke ngithini khona leke ngathi ngilele khona ngambona ukuthi ngathi ngifuna umbona ukuthi wenza kanjani kodwa mase ngambona uthatha ngisho imali yabo makhona imali encane esephakethe uyayithatha ngambona ukuthi okay kodwa manje ngamshaya amaphoyisa azoba la kumina angikwazi ukumthinta mfethu mhlawumbe nina ngangisiza nina ngoba ngigaxele la mina ubuka wena le mali omnikeza yona iyamenelisa imali ayinelisi mfethu imali ayinelisi mfethu ngiyazanele mfethu futhi nami anginelile ngoba ngimnika yona kodwa mangwajaji imali engisuke nginayo le ngimnika yona ngicabanga ukuthi ngisuke ngenza ukuthi
mhlawumbe ngalunga lokho khona ungasiza. Yes. Yeah. Mfethu ngiyakuzwa ukuthi uyazama nokukwazi ukuthi umndeni wakho wondleke. Kodwa manje angisazi izathu ukuthi azakubeka isandla ukuthi yini le wena uma umbuza ngakuthatha mhlawumbe sosophu ukuthi Hayi akafuni utshwala nje akafuni utshwala bafutshwala akafuni angimazi umfazi ukuthi unjani utshwala akafuni. Utshwala angabufuni egcina ngosuku kodwa futhi angikwazi ukuthi ngingaphuzi mina utshwala ngibona bungenza ukuthi ngikhohlwe na uyena ngoba ngixaka nje. Yabo ngoba sengixakile nje manje meke kwafika abangani bami la sengimnikezile imali naye la ukuthi yasendlini nengane nami la mangqusho nasele fanele ngiye kubangani bami. Yeah. Meke ngakubona mangibuya mina sengigaxele mina. Ukhona naye khona la ekhaya njengoba sifike la ekhaya. Ukhona ungale kodwa ngimtshelanga phela naye ngoba nifikile nana ngazi ukuthi mhlawumbe uzomphatha kanjani kwalento le kodwa nami nginibizile ngoba ngifuna usizo la mfowethu. Ake ngikhulumisane nethimba lami mfowethu sizama ukuthi sisondele ngakuyena simcele ukuthi ake akhulume naye sizwe ngiyacela mfowethu ngiyacela baba ngoba usho lakho asilaze lakhe. Ngiyacela mfowethu. Ake sizame ukukhuluma naye sizwe ukuthi yena uthini ngelakhe side ngoba ngiyacela mfowethu. Lolu daba sifuna ukuthi siluzwe kahle ukuthi yini le enza ukuthi enze kanje ngoba phela indoda ayishisa isandla uma ngijisa isandla ngoba kunzima ngempela yabo ngisabe ngisho ukuvela kubanye abafana manje induku yakululaza hayi ngeke bafo mhlawumbe ngizongisiza mabhem ngizongisiza ngoba lento le ngeke ngize ngimthinte mina manje ungabona iveni yamaphoyisa imlama engamthinta mina. Okay, yazwakala futhi mbukele ekhaya siyacela ukuthi uqhubeke nalo daba lolu uqhubeke nalo libuke ngoba manje siyazama ukukhuluma noma wengane ulandele upart 2 wale video la sekukhuluma uma simthola kodwa evuma ukuthi uhlelo angene ohlelweni qhubeke njalo lalela igeme zothando.